Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu omuhle, uNkulunkulu wethu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke. Dumo lonke lufanele, zibongo zonke zinge zakho zifanele wena, uNkulunkulu wethu onamandla onke. Asinayo omunye uNkulunkulu esingathembela kuye njengawe. Ulithemba lethu, sikuthemba silimele, sikuthemba sijabule. uNkulunkulu wethu onamandla onke, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mana njalo Nkosi yokulunga, uNkulunkulu wethu onamandla onke, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We give you glory, O God, in Jesus' mighty name. We thank you, Lord. Amen. Thank you, Jesus Christ. Ngiyabingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Igama lami ngingu-ST wakwaDlamini. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangaso lesi sikhathi. Kuyintokozo enkulu kithi ukuthi njalo uma suke sinicela bazalwane ukuthi kunohlelo lukhona, kodwa nenza indlela ukuthi nize nani. Ngiyazi ukuthi ukubuka zonke lezi zinto kubiza imali, abantu bathenga idatha, bakhokhela ama-Wi-Fi njalo njalo. Ingakho ke ngihlezi ngi-appreciative ngalokho ukuthi uma suke sithi khona into esinayo ngapha nize njalo njalo. So siyabonga kakhulu bazalwane bami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje ke ngiyazi ukuthi manibona le studio nivele ngicabanga izwi lenkosi, kodwa ke namhlanje sinomfowethu la owazeka kakhulu lapha einkundleni zokuxhumana ko TikTok njalo njalo ngokuhlukana kwazo. Khona into osathi sixoxa ngelinye ilanga kwasala ngemuva, mhlambe namfundisi sinanomfundisi uNtanda lapha la e-studio, okungenzeka mhlambe ukuthi ungenzeka ube na something ongafisa ukuyibuza. Akunankinga mfundisi, ungayithatha nje mic yakho isondeze eduze kwakho, sizokwazi ukuthi sikufake khona lama ngaba na something. Mhlambe lento yethu vele siyenze nje ibe ngalolu hlobo, kuvele kube kanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngoba it's gonna be a great conversation. So ke yes, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. I-platform yabazalwane ke le, njengoba ngangishilo ukuthi uma umzalwane ukule ndawo sendaweni e-right kakhulu uma ukuthi umzalwane. Into ebuhlungu engiyaye ngibona abazalwane bayenza ukuthi mina angakhi isonto la. If bengakhi isonto, ngabe mhlambe nami nginama doctrine wami engiwabekayo ukuthi la ekhaya senze ukuthi. Kodwa umuntu lo oyimi mina, uNkulunkulu ungenze indlela ukuthi ngikwazi ukuhlanganisa umuntu ofaka iduku nongalifaka iduku, ofaka ibhlukwe nongalifaka ibhlukwe, ofaka amacici nongawafaka amacici. So mawusuke ungibona nomuntu ofaka icici, akusho ukuthi sengisubscribe kuleyo doctrine. Kanjalo futhi nongalifakela akusho sengisubscribe kuleyo doctrine ethile. Ngizothanda nje mina ukuthi ningihlukanisele nje bazalwane kulezo ingxenye. As much as ngiyi-host yalo lolu hlelo, kodwa at the end of the day nami ngumzalwane. Kodwa kunezinto zami nami ngiyigodlile ukuthi leza ke ngiyibeke kumina. Ngiye ngibone ke abazalwane abaningi bathanda ukugxeka laphana ukuthi hawu umbiza kanjani umuntu onje. Bese ngiyibuza ukuthi hawu bazalwane kade banjani. Kunama platform anokubiza inyanga, abize inehlukahlukene. Mina ngayinqumela, angisho ukuthi ku right, ngayinqumela, angisho ukuthi ku wrong, ngayinqumela nje ukuthi mina ngeke ngakwazi ukuthi ngibe nenyanga kule platform. Kodwa ufica abazalwane kwamanye ama platform kunenyanga bengasho, Christians platforms bangasho lutho, kodwa la kimi kube nomzalwane nje othile okhombisa ukuba ne doctrine ethile nje mhlawumbe abangahambelani naye. Sengiyofa induko. Cela ungakhulumi kakhulu, angivele ngithathe lithuba ngibingelele kumfowethu esinaye la namhlanje, umntaka Luda, umfundisi wami Luda King. Siyabingelela man of God egameni lika Jesu. Amen. Siyabingelela baba Dlamini. Niyaphila mfundisi? Siyaphila, uJesu seyinkosi. Siyaphila kakhulu. Sengihijacker nje kuyo lengxenye. Sinanumfundisi uNtanda khona la. Mfundisi siyabingelela. Asibingelele egameni lika Jesu. Niyaphila mfundisi? Ngohlo Jesu. Bazalwane ngisemsakazo, ngiyasakaza straight la. Ngiyasakaza ngumsakazi. Ngumsakazi straight la. Hayi indaba okudlala. Bafundisi, yazi ukuthi mhlawumbe ake ngiqale nje ngamfundisi uNtanda. Ngiyangibona abazalwane beyenza lento yami
kube sengathi uhlobo labazalwane kumele ngilibize uhlobo lunje lolo lunye lifanele ukuthi luzoba kule platform. Mina nginezinto eziwu2 engayinqumula zona ngale platform. Kuthi inyanga angeke ngize ngibize sangoma angeke usibone la kule platform. Kodwa into engineshoyayo ngiyakwazi ukubiza abantu abane doctrine ehlukile nekwenye futhi kodwa ngabe nankinga futhi nalokho. Kodwa yabona mase kuziwa kwinyanga ingakho ngeke ngeze ubufakazi ngelinye ilanga ukuthi ngaye ngaba nesangoma esake safisa ukuthi singisponsorishe. It was 300,000. Ngabuka idingo zami, ngabuka imali, ngabuka the papers of the channel. Ngathi ko hamba kube khona la kushayisana khona. Ngathi never. Ingakho ngayinqumela ukuthi inyanga nani angeke ngibiza. Angisho ukuthi wrong ama platforms abiza lezo zinto lezoke. Mina nje ngokwami ngoba mina angihuphi ama views kuphela. If bengihuphi ama views ngabe ngiyayibiza inyanga, ngabe ngiyabiza ini ngokuhlukana kwazo. Kodwa eyami into kakhulu iseku advanceni umbuso kaNkulunkulu. Oh, amen. Mfundisi wami, amen. Siyakubingelela nawe angisazi noma bese ngibingelisile yini man of God. Sizongena kule ngxoxo yethu. Yazi ukuthi ngake ngaba nengxoxo nomfundisi uLuda ngelinye ilanga. Kukhona into eyasala engizofisa ukuthi akwazi ukusixoxela yona. Mhlambe nawe if you might have a question, mhlambe ukwazi ukuthi umfundisi uLuda waveze enye into ukuthi wakwaba ne-experience la khona agcotshwa umprofeti wamanga. Right. Umfundisi waba ne-experience yoku-ordainwa i-false prophet. Kwenzakalani mfundisi? Awu amen. Amen. Ake ngiqale lapha nje mfundisi ukuze abasi joina namhlanje bakwazi ukecatch up ukuthi sisukapi. Yes. Ubani umfundisi uLuda umfundisi uLuda uzalwa eMpangeni, abanye bathi kungale ko Richards Bay amadolobha ngasekhaya KZN. Ukhulele lokishini laseSikhaweni. So ke ngikhule ekhaya nje la bekuthandazwa khona njalo ngo7 wantambama siyahlangana siyathandaza. Ngikhuluma ukuthi mhlawumbe at the age of 6 7 8 bese sinikwa nje iBhayibheli ngo7 kuthiwa awufunde lapho ukuthi izwi lithini. Bese uchaza ukuthi ulizwa kanjani. Sayijwayela ke lento basikhulisa njengoba ethi izwi phela khulisa umntwana ngendlela kuyokuthi noma esekhulile angayilahli kube eyakhe angayishiyi. Yes. Okay, fast forward from there ngaqala isikole nasesikoleni lapha nawu bese ngaziwa njengomfundisi. Bengena umfundisi kodwa ngesizathu sokuthi uyazi mawuphatha iBhayibheli ushumayela kwiassembly abantu bathi nje umfundisi. Ngakhula ke ngaze ngawuphuma high school. Okay, kuhlehla ngemuva kancane kuthe ngo2004 ngoba ngikhula nje kule background bebeyiziyone ekhaya amazayoni ke hayi amaZCC amazayoni lawa athi afaka amabhantshi yanembalabala. Yes. So bengikhula ke kuyikhaya elinjalo izayoni kodwa ke ezingasindiswanga ngoba sezikhona ezisindisiwe namhlanje. Funeke sikuhlukanise bekuyizayoni ezingasindiswanga. Mangithi engasindiswanga ke besikholelwa nasemadlozini ezintweni enjalo. Alright. Fast forward ke 2004 ngadibana nomfundisi waseMozambique kwakuthiwa ubaba uMazive lo baba khona lapha endaweni yaseSikhaweni. Ila engasindiswa khona ke ngemkela uJesu Kristu wayeshumayela ebeka imvuselelo. Ngasindiswa ke mangisindiswa shortly after sisindisiwe kulonyawo ka2004 athi lo baba unohambo uye eMozambique wayebuya be umculi acule enza ama consult. Athi kufisa ukuthatha abanye abantwana bebandla awele nabo aye ngale eMozambique. Nami ngangikhona kuyilist yabantwana okumele abathathe awele nabo ngokuthi ke uyisalukazi ezizala mina wayesaphila
mamami anqaba athi hayi kuno malaria khona yonke into ngeke ngivume ingane yami iye lapho nama ngikaze ngifike ngisale ahambe bese kuthi isikhathi okumele abuye ngaso size sedlulele badileye yena nabanye abazalwane ukubuya izingane zebandla bafonelwe bangatholakala efonini hayi yaqala lapho ke inkinga mayibuya ubuya vele ibandla selibhidlikile abantu bomphakathi sebevale ngisho ini ibandla okay kucace ukuthi ugcine ebuyile so sesisala ke sesistranded ngoba ngizothula lobufakazi inkinga iqala lapho sisala ke sesistranded asenandawo yani yokukhonza ngoba umfundisi la sisindiswe khona samukela uJesu ibandla selinjani livaliwe besatrainwa lapho ukuthi kufastwa kanjani izwi ukushumayela sitrainer nje sikhuliswa khona lapho kwase kwenzeka lento mase singenalo ibandla kwabiza ukuthi noma ubani manje umayibona mfundisi uNtanda sekumayibonele ukuthi manje uyokhonzaphi akasekho manje umuntu okuguidayo oyileader ukuthi okay hayi sigcine sidecide nabanye abazalwane lo mbaba kunomfundisi ayivama kuminviter sigcine sithi hayi asambe so joina lapha sikhonze kulo baba ngifike ke bengiphiwe kuNkulunkulu bengiphile namanje usangiphile ukushumayela ukuhlabelela mangifika ngifike ngibe active kakhulu kusho ukuthi ibandla lelikhulu selinama branch eindaweni ezahlukene ngibe active ngishumayele ngihlabelele ayi bese kwala ukuthi ayi ngoba phela umzalwane uyaphatheka umzalwane ufune kube khona lapha reporter khona angithi baba uNtanda kunjalo kwaleke manje ngihluleke lapha ukuphatheka ngihlulwa yini njalo ukuphatheka ngifike kuleli bandla ngase ngiyaqala ke sengiyajola angithi ngifice kukhona abanye phakathi futhi bejola nami ngafike awu into yala ekhaya kanti kuyajoleka nami ngajola so ke makumele phela manje ngilandele imigudu ukuthi hey kumele ngidisciplinwe ngoba phela seyibonakele lento igcina ingasafihleki bengingamithisanga kodwa nje kugcine kube khona ababonayo hayi ngingasaphatheki ithi hey ngathi ngiactive kanje bafuna ukungihlalisa phansi ngingenzi lutho mina ngigcotshwe kangaka hayi ngeke ngikhona ukuyimela lento yokungenza lutho ngagcina ke ngumuntu obalekayo kulelo bandla ngingasakhonzi ngayihambela okokuqala ngimithisanga akho umuntu othi ingane yakhe ngiyonile kodwa bafuna ukungibeka phansi hayi bagcine bengakhonanga ngabaleka ngithe ngisuka ke emva kwalokho ngaba umuntu wamatent maqhamuka umfundisi athi nansi revival ngapha sengikhona kwaqhamuka omunye wathi nansi revival ngapha sengikhona ngase ngifana ne celebrate ngase ngienjoya lento yokuthi yonke itende yonke imvuselelo akuyona imvuselelo ngingekho mina babazi nje abantu mangekho mina akuyona imvuselelo ukube kwakuyilezi ikhathi zo social media zo TikTok hayi impela ngabe iSouth Africa yonke ngangidumela impela hayi yenzeka lento yenzeka angithi vela ngisaphathekile sengitholakala nomaphi sengiyiphethe angisareport umuntu ngicacise nje lokho ngagcina ke ngahlangana ke nabaprofeti bamanga ingena kanjalo ke indaba yabaprofeti la iqala khona mase ngihlangana nalomprofeti oqala ungithola vele sengikhulile esikoleni sengiqedile umama kwami ngoba bengikhuliswa isingle parent akasekho umama futhi emhlabeni nganje sekuyindoda sekuyimele ngiyabamba lapha nalapha kube ukuthi ke kodwa lento yokukhonza angayeki lo mprofeti ke masohlangana okokuqala masohlangana ngabizwa einceke sasithandaza nayo sifasta sibamba ama fasting eintabeni yangibiza yathi kunomprofeti ofikile ngibuka isimo sakho nceke ibandlo seva kulo hayi bayabusiseka kodwa uyabona ukuthi wena impilo imile lo mprofeti angakuzama nangomsebenzi akuzame nangesalary uyabona ke mfundisi uNtanda sekungena abazalana abaholelwayo manje ababhatalwayo uyakhonza kodwa ufuneka ubhatalwe ngokwenzani ngokukhonza kwakho kungena lapho ke athi ke lo mprofeti ukhona angakuzama nalabo abakhonza ngaphansi kwakhe ubaphatha kahle ngiqale nginqabe ngilokhu nginqaba angithathe ngelinye ilanga sathi masiqala nje ukubonana nalo mprofeti first day sibonana ngangisuka ku 15 days fasting 15 days fasting ngilethwe lo bhuti omzalwane esithandaza naye athi lo mprofeti maye ngiprofeta niyazi ke kwenziwa njani kulamabandla kuthiwa prophesy akhetha abantu randomly abamise phambili bese ba prophet wangiphikha ke nami
ngamaphambili bese thi ngikubona ugqoka inyoka like kunenyoka enkulu ekusurroundile kunentombazana ohamba nayo empofu ngebala nizo operator la ebandleni hey angikaze ngikhulibeke kanje babudlamini nawe mfundisi uNtanda ngoba those days ngingasho ngithi ngokwami ngokwe experience yami ekhambeni noNkulunkulu those days ngingasho ngithi ngangiphethe kahle ngangingcwele isikhathi lese ngisho ngithi ngangizama ukuphila ubungcwele ngiphethe kahle ngingajoli ngifuna uNkulunkulu ngithandaza kwakuyileso sikhathi one ngisuka kwi fasting ka 15 days okay ngithandaza izambulo yonke into bengimuza uNkulunkulu ngiyafika lo mprofeti kwakuumuntu wesifazaneke ephethe ibandla lalilikhulu ngoba laselivela nako 1KZN ko TV station into oqala zongitshela yona uthi ngithwele inyoka kunentombazane sizo operator lapha yikho leyo ntombazane ngilethwe lo mzalwane akho ngisho intombazane ngiqhelile emantombazaneni naleso sikhathi ngifuna uNkulunkulu ngalendlela exakile hey ngakhubeka ngathi mangithi hey mama mina ngiyazi lento okhuluma ngayo athi hayi musukuphika vuma wesaba abantu asho kanje abantu ibandla libuka thina manje nami abazalwane sengi-embarrassed manje lapha kwabangazi abazalwane endaweni kuthi awukanti ubuyenze njani unceku manje yini le short uya operator hayi ngithi angiyazi agcina ngishiye kanjalo ngimile attend abanye abashiye we call it a day ke kuhlukana ngihambe ngikwade nginyamalale cishe waphela 2 weeks lokho engincenga lo bhuti mama wenza iphuthu ubuhamba nami agcine eze lo mprofeti akhulume nalo ngihlanganise nalo brother agcine eze lo mprofeti hayi mfana wami singasebenzisana kanje ngiyafisa uze lapha ebandleni uzongilekelela ngiyezwa bathi ugude ekushumayeleni ekuhlabeleleni nasekubeni uMC ibandla likhulu lapha kodwa ngiyacela uzongilekelela ngizokunika indawo yokuhlala ngikurentele ngikuphe nento esasalary mhlawumbe ngikusupport ngikuthengele namasudu hey that was an offer engangiqala ke nami ukuhlangana nayo empilweni ngathi le offer nje angisayeki ngikutshela ukuthi ibandla engangikade ngiseva kulo ngaleso sikhathi ngavalelisa ngathi hayi mfundisi kunomprofeti ofisa ukuthi ngiyomlekelela ngale ngiyosebenzisana naye so ngizobuye ngikuvakashele mhlawumbe mawungidinga bengicela ukuthi ngithi shwi ngale hayi ngashiya kanjalo ke lapha ngaba busy ke kwamprofeti kulapho ke imanga ke zaqala khona ke siyashumayela ke siyahlabelela siya MCya kwaze kwafika usuku ke ngoba ngangilokhu ngioperator ethi akafuna ukunginika igama uyeza ukuthi kuthiwa ngumvangeli la ngisuka khona ngiyashumayela kodwa yena akafuna ukungibiza ngomvangeli kuzofika isikhathi la uNkulunkulu ezomambulela bese ke nginika igama lela zoba lembulelo uNkulunkulu ukuthi yena akangibize angigcobe ngalo lelo gama kuthe ngelinye ilanga ke ngoba ubesebenzisana nabaprofeti bangaphandle ko Uganda lamazwe lawa ngaphandle oUganda wafika omunye umprofeti naye wafika waprofeti wathi hayi lenceku iyahlabelela yebo iyashumayela yebo kodwa uNkulunkulu khona kubekile kuyo kunento ayibekile ingathi mama ungayinika iattention sasimbiza ngomama ke ngoba uprofetess umuntu wesifazane kwafika usuku ke ngashawa ngesurprise inceko ngoba ngatshelwa nje kusele 1 week kwathiwa next week uzogcotshwa sizo eboutique hamba yofuna ukhetha isuit enhle kuleyo boutique next week uzobugcotshwa hawu ngangingatshelwanga futhi ukuthi ngigcotshwa as a pastor or ngigcotshwa njengani nami ngangingazi lutho noNkulunkulu wayengashongo lutho futhi kimi ukuthi mhlawumbe uyangi-elevator uyangigcoba kunesi yabona lwafika ke lolo suku ngicanti kwasetshenziswa bayebethenga iolive oil ke uma begcoba abantu in our days bathela ke yagcwala amafutha kwathiwa ke siyagcoba uthi uNkulunkulu you will become a great apostle not just an apostle but a great apostle uyedwa ke iBhayibheli umuntu engithi mangilifunda ngizwe limbiza ngo great apostle umpostoli Paul angaze ngimuzwe ngomunye kodwa ke bakwathiwa you will become a great apostle siyagcoba athelwa kamafutha ke ngagcotshwa ke ngaleyo ndlela yakhe hayi
kuthe kusahamba kahleke ngoba phela kufuneka umuntu ma uzosiza abantu njoba lobufakazi ngikhuluma ukuthi abalalele basizakale bazi ukuthi kunabaprofeti bamanga baningi and they are out there ba exist izwi likhulumile ngabo kukhona kokudla ekwenza hayi ngirentela ngithengela ukudla engiphethe kahle ngiswenka kukhona okuhlo okuningi kodwa mangizomshiya sizoxabana kwenzeka umhlola wenza nje ukube angalanda i-ex-boyfriend yakhe ushadile uProphetess Babuntanta ushadile akekho singile ubaba siyamazi ibandla likhulu mayilanda ke u-ex-boyfriend wakhe amlande njengoba emlanda nje kunabazalwana abangama-elder aqala nabo ibandla bayamazi lo ex-boyfriend bayasazi sonke istory akabafihlelanga amlande bese engi-approach athi mzalwane bese impostoli ngizocela ukubeka ubhuti wami ngimbeke lapha la ngikurentela khona ngoba ubhuti wami akazwani nomyeni wami abashayisana abazwani baxabana so ngizocela ukumbeka kuwe la uhlala khona ngizobe ngimfunela indawo yakhe yokuhlala uzothi mayithola bese ngiyamsusa hayi ngivumeke nami ngoba kwakungonakele lutho afike lo bhuti sihlale sahlala isikhashana sehla senyuka ke ngama Mercedes ke kwenzeka yonke into sithengelwa ke ingubo sidla kahle kunjeya kwafika isikhathi ke sokuthi usezohamba singakafika isikhathi nga approach ama elder ebandla abanye befundisi abasazi istory impostoli ufuna ukuyiqhatha nobaba ngithi mina ngani manje ungagcina umakhwapheni kamama uProphetess umgcina endlini yakho uyenzelani lento impostoli ngithi mina angazi nikhuluma ngani mina umama uzile wathi ucela ukuzobeka ubhuti wakhe la ngihlala khona ngavuma ke nganganqaba phela umama uyena ongirentelayo uyangisupporta futhi ngiseva kuyena so ngangayibona inkinga kwethiwe hey ex kamama bake baba nengane kwaphuma ngisho isisu wangasekhaya kubo kwamama la besuka khona angizukudalula ke indawo nobuzwe babo boze babona bazi ukuthi ngikhuluma ngobani so bathi ke uex bane history basuka ngandawonye so awukwazi ukugcina uex baby daddy kamama umama ebeshadile naye bengingayazi kusho ukuthi labazalwane bayaxhumana futhi nobaba ubaba lo shade noProphetess bamtshela yonke into ukuthi uex ukhona uhlezi lapha kwampostoli ngezwe ngecall sekufona ubaba ke manje impostoli nginithembile njengoba ngingekho sineyinkinga nomama siyasixabana njalo yini manje yini lengizwa kuthiwa ugcine uex kamama lapho yenzeka kanjani hayi angiphikanga ke bazalwane ngoba ngangingathiphiswanga lithe lami hayi umama uthe ucela ukubeka ubhuti so ngavuma ngoba angazi lutho ngazi ukuthi ukhona umfo kanje kodwa umama usemsusile akasekho la as we are talking usemtholela indawo yakhe but umama ubethe ubhuti wakhe ayishuthi ke baxabane mabexabana into ke ebhlungu eyenzeka yokuqala engayifunda vele iqinisa likho kuba prophet bamanga into yokuqala eyenzeka wathi mayijika indaba wayijika wayo address ibandla the whole church ukuthi mina ngimxabanise nomyeni wakhe yes ngoba bagcina futhi behlukene so ma indaba isithi ngimxabanise nomyeni wakhe kwabizwa ngisho meeting kubizwa meeting ngibizwa kule meeting ngizonqunywa ukuthi ngikhulumelene indaba njalo engikhulume kubani kubaba wakwakhe ongifonele engibuza ngobhuti engihlezi naye ex ngingazi lutho ngingatshelwanga ngavuma ke nami ngoba ngangingatshelwanga ngangingathiphiswanga so ke kwabanjwe meeting kwathiwa sicela umpostoli ke ame kancane uyabona ukuthi lento yokunqunywa mfundisi uNtandi yayilokho engilandela nje iqhamuka ngeindlela kodwa ezehlukile so mabethi bayangimisa ke kula engahlukana khona nalomprofeti ngithi angi-accept lento ngendlela enzeke ngayo angi-accept ayinayo justice ngahamba ke
last episode masikhuluma babudlamini ipheleke ngithi sengihamba ngiye endaweni okuthiwa iseNewcastle sengiyoqala sami ke isicagogwana ke manje eyami ministry ngiphuma kephi kulomprofeti angithi all right kwaba nabazalwane la abangaphansi kwakhe abangopastor abathi hayi siyasazi istory sizokunika isupport sizokhosta sizokulekelela vele ke yayiday vele indaba yeministry ukuthi kune calling kodwa ngathi ngibiza ngapha eNewcastle kunomsebenzi okumele wenzeke yayivela ngama vision ivele ngeyiprofeti okwabanye hayi ngabona ukuthi mahlukana nalomprofeti ake ngilandele yami calling ngiyo lokhu ngiseva abazalwane kuze kube nini ake ngilandele lokhu nami okuhlale kushiwo uNkulunkulu kimi nabanye abahlale beconfirma ngesiprofeto nangama vision ukuthi babona umsebenzi kaNkulunkulu kephi eNewcastle ngaya ke ngahamba ke ngayeNewcastle mangifike eNewcastle ngenza udoor to door angikaze ngibeke ngisho revival ngenxa ukuthi support ngangenayo umuntu wayezongibackupa kuyiministry ngoba uyabona manje ifather figure noma umuntu oyileader owayengada vele wayengekho ngangihambela nje ngedwa so ngafika ke ngenza udoor to door kwathi in 2 weeks time kuya ku 3 weeks kwase kunabazalwane impela laqaleka ibandla bathi besuka bathi siyacela ukuthi kuthola indawo mhlawumbe si rent class nangama Sundays usikhonzise ngoba phakathi nezinsuku siyabona uNkulunkulu izinto ziyenzeka siyacela kwase kuqaleka iministry ke kanjalo ke eNewcastle yeza kahle iministry hayi until ke kuqala inkinga nomuntu engase ngimlobolile kwase kusele nje umshado kuphela ngase ngimlobolile sengim-engageile although ngangingakaqedi ukulobola kodwa sasivumelene ukuthi hayi ngizolobola sishade ngoba manje ngiyinceke iministry khona akukuhle ngilida abazalwane ngiyisingile ngiyakudinga ukuthi ungilekelele masixabana ke ngendlela esaxabana ngayo sihlukana nalo muntu yang affecta ke lento ukuthi angibange ngisakwazi kwabanzima manje ukuthi ngiqhubeke nani neministry kephi endaweni yaseNewcastle fast forward ke mangizosuka eNewcastle ngihlangane nomprofeti omunye waseGhana odabuke Ghana lo mprofeti ngihlanganiswa yini naye abazalwane abanye ebesikhonza nabo lapha kwa false prophetess bathi ke kunompostolo seNewcastle siyacela ummeme naye ugcotshiwe hayi angifonele lo mprofeti impostoli ngiyacela ukuhlangana nawe uzosikhonza la ebandleni ngiye mangiya okoqala hayi ngifike ngikhonzise ngoba wayengekho ngishiye nebandla seGhana ngikhonzise uNkulunkulu ke ungiphile futhi lento abathi iword of wisdom angikubizi ke mina ngeprofessor ngikubiza ngeword of wisdom isiphiwo sokwazi or gift of knowledge word of knowledge isiphiwo nje sokwazi kuyenzeka ukuthi uhlezi lapha umoya engcwele akhuluma into ezithize ezithinta wena mhlawumbe odinga ukhulekiswe kuzo abantu bayebethi uyaprofetha ke mangabe ubona izinto ezikanjalo so ke ngaya kuleli bandla kwasebenzeka uNkulunkulu ke kwenzeka izinto wabuya ke lo mprofeti sengibuyele eNewcastle wayesengimemo kwesibili mazongimemo kwesibili ngaba nephupho mcotsho ngaphupha ekhomba ngenduku kuphuma umlilo uma wabuka amamuva amaNigeria avayivela khombe nje kuphuma umlilo then mayikhomba ngicashile emva kwakhe maqhamuka abazalwane engibaziyo esikhule eshumayela nabo ngiyabacashela lingxake leliphupho ungi-invite lokwesibili ukhona ke this time ebandleni hayi ngifike ngimbuze leliphupho athi hayi akazi lisho ukuthini kanti ngeinkonzo uvela athi abantu abaqoqa ihlabathi kuzothandazwa kuphuma ama cases emagcekeni kuphuma amadimoni lelo hlabathi mayilikhomba eke nje wathi fire kuvutha umlilo same time umlilo ubone ngamehlo literally ngaqala ukubona mina lo mlilo ephupheni lele ngimbuza ngalo ekhomba kuvutha umlilo mase ngifika ngempela lento eyenza uyakhomba kuvutha umlilo bafika nje abazalwane nehlabathi
hey ngabona ukuthi kuyagcwala ama Mercedes kuyagcwala ngase ngiprofethwe kaningi ke nami abanye abaprofeti bamanga kuthiwa you'll become a millionaire uyabona ngase ngenza nje iministry nginale picture yokuthi hey uNkulunkulu usazokunika ngisho ama-million nganginaleso sithombe nje so yayihlezi khona lento kuyi-conscious ukuthi hawu kanti afika nini ama-million abazalwane bayithola imisebenzi ngiyabakhulekela bayashada bangashadi abagulayo bayaphila bayafakaza kodwa ama-million cha dololo awafiki ngoba ngase ngiprofethwe kaninginingi nami abaprofeti bamanga kuthiwa sibona ama-million lo mzalwane kuyayikhomba lento iyavutha uyayikhomba iyavutha ngomhlabathi hayi lingihluphele liphupho sihlukane ngibuyelele eNewcastle masihlukene akuphelanga ngisho unyaka kwathi ushela ingane ebandleni amantombazana avela ajikelana alwa kwakhona amanye amcebayo enyile la hlala khona ya expose ukuthi kunezindwangu kunamaduku kunofishi ababoshwe ngeinsonto kunemithi itapu amabhodlela it's more like ialtare leli kunezinto ezingaqondakali azenzayo lapha eshuthi khona ukuyicult yena lo umprofeti ngoba wayesebizwa ngoElijah wesikhathi uyena phela yedwa wehlisa umlilo wehle kanti eBhayibhelini uElijah okurekodiwe ngayo ukuthi wabiza umlilo wehle so kwase kubizwa kanjalo ukuthi uElijah wesikhathi wakuElijah wesikhathi utholakale no 1 no 2 no 3 nezinto ezingama altar then wabaleka wabuyela eGhana wabaleka kanjalo eSouth Africa ngoba wabanjwa washesha waphuma wabaleka wabuyela eGhana uma ke sengimbuza Nceko ukuthi mfundisi or prophet kanti yini le kade uthi mawukhomba kuvutha umlilo ngoba wena uyaprofeta nami ngiyaprofeta uyathandazela abantu imoya iyaphuma abantu bayaphila nami uNkulunkulu uyakwenza kodwa le yakho yomlilo cha iyangixaka ngoba nami ngeke ngambuza uNkulunkulu kanti ngaba nephupho wathi iphupho awulazi lisho ukuthini yini lento yomlilo obuyenza mase kuvele lento bese athi hayi Nceko kunento okuthiwa i-potassium permanganate it's a chemical fundisa uNtanda i-chemical iyatholakala ema-pharmacy ichiphu kabi ayibizi ngisho ukubiza le chemical ngathi ihlabathi esimnyama esidark mawuyibhekile mawuthela iglycerine kule chemical iyayivuthela yona ayivuthi same time uyabona la akade esibamba khona babudlamini le chemical mawuyithela iyahlala mhlambe 2 minutes or 3 minutes iqale lento ishunqe iqale kuphuma ismoke uyabona lesikhathi ishunqa kusaphuma ismoke yena ngaleso sikhathi wenze ngathi uyathandaza Holy Ghost fire come down Holy Ghost fire come down kushunqe kuvumbuka intuthu bawuthi bebona abantu sekuyavutha banikela abantu basangane bakhipha imali abantu banikele ngezinto ezinkulu wathi hayi mfundisi bekuyileyo nto nje kuphela akho mandla akho next ileyo nto nje i-potassium permanganate nawe nje mawufuna ukukhulisa iministry yakho sengiyakutshela ke nansi imfihlo ichiphu kabi lento lapha kwe-pharmacy ungahamba nawe uyosithengela ufike lapho uyenze le trick uzobona abantu bayothi bho ngoba ama-South Africans afuna ama-miracles awamfuni uNkulunkulu all they want to see is miracles wathi na ungayenza lento hayi kusho ukuthi mfundisi ke hayi ngisho hayi ngiyakuzwa istory sami ke mangisahlezi ke kanjalo kusenzeka lokho nakho ke sekuyile breakup usisengimlobole ingihlule lento ngibona hayi ngeke ngilikhona ibandla ngiyazazi nganginjani ngisesingili ngingakabi naye umuntu so mangizohola ibandla nje nginje ayingeke ngikumele ngiyazazi mina ukuthi ngihambe kanjani ekholweni ngiwa ngivuka osisi nje hey ngadlala kakhulu so ngithi hayi ngeke ngilimele ibandla ila ngathatha khona isinqumo ukuthi ake ngisuke ke ngize Pretoria ngifika kanjalo ke Pretoria mangifike Pretoria beku 2020 ngisuka ngale Pretoria ngiza la kuthiwa kunomprofeti omunye waseMalawi uBushiri bengikholelwa ke ukuthi hayi mhlawumbe lo okaNkulunkulu ngoba phela udume South Africa yonke naye wenza ama miracles mentor yakho uNtanda umprofeti imentor kaBaba uNtanda hawu bengazi hawu uNkulunkulu cha ngicela ukuqedela fast forward Nceko ukuze sidedele uBaba uNtanda mangifika ke la ePretoria ngimbona ku TV lo Bushiri
ethi receive miracle money kusukuma abantu inqwaba bathi imali ingenile daddy the money yabo is report okay ama 30,000 kukhulunywa ngo 2 million 20 million imali ezinkulu okuthiwa zingenile ngathenga ngisho ikhadi mina mfundisi la se FNB elishasha ngithi leli uyothi nje mathi receive it imillion iyohlala la ngangifuna nje imillion hayi into eningi ngoba inkinga zami size sihlukana nalomunye usisi ngabona ngoza isuke emalini shothi wavuma untokazi wabona ukuthi hayi mayimpilo iqhubeka wabona hayi manje le inceko iphila ngokuzama amabhizinisi imali ayikho nale ministry sencane ayifaka imali engakanani so nganginalokho ukuthi mangithole lama million ngawa receiver na kanjani lo yasisi bese ngimlobole uzobuya gijimezela ngoba inkinga imali uyabona so ngafika lapha kwaBushiri nga attend i first week second week kwaqala iCovid-19 ishutdown kwavalwa yonke iSouth Africa ithema ivaliwe akuphelanga isikhathi esingakanani zavela inkandali zikamprofeti uBushiri zavela inkandali vele sivele ikandari nakho uhamba amacala nje uhamba amacala thina sesiqoqiwe ke uhulumeni ngoba mayiqala kwakuthiwa kuvalwa imigwaqo akukho umuntu omuvayo saqoqwa uhulumeni wosibeke eshelteni thizeni sahlala lapho so kuqala ikandali vele sikuleyo shelter yaya ke lento ye lockdown yehla ngathi ngibona ngagcina ngibona hayi angivele ngiyifunela umsebenzi ePitoli ngangisenathando naleyo ministry yase Newcastle bathi bengifonela abazalwane ubuya mfundisi athi awubadlala ngami lapha ngifa indlala bekhona lapha bona bayaphumelela izinto ziyenzeka mina okwami akulungi lutho abangizweli ngisho ukungizwela abadlala ngami laba bazalwane ngathi hayi ngizobuya abazalwane ngisathi ukuzama la ngibona umsebenzi ngeke ngiwutholeni ngizohlanganisa izinto mhlambe mangibuya ngobuya ngiqala ibhizinisi bese siqhubeka nokukhonza ngazi kunebhizinisi elingisekelayo elingiboostayo ngahlala ke ngawuthola kumsebenzi ngawuthola kwenye ikhampani kwakudilwa ngensimbi sasihola ke ngefortnight ngawuthola ke ngithe ngisuka ngangithola indawo yokuqasha ngahlala angithi ngisingile manje hayi ngagcine vele bengibuza labazalwane awusabuya imfundisi hayi manifuna uqhubeka nokukhonza abazalwane hayi khulekani ningavinjwa yimi qhubekani ngiyonibona mina if icebo liyenzeka ukuthi ngibuye ngagcineke ngahlala ke Pretoria mangihlala kanjalo kulapha njoba ngubaba nje ngishadile kula engihlangane khona ke nomkami sihlangane la ePretoria ngifike 2020 umkami sihlangane ngo2021 mahlangana nakhona sihlangana kanjani enye yezinsizwa esasihamba kwaBushiri nayo siyofuna ama miracle esingawatholanga yagcina ithola umsebenzi kweindawo bathi kusetha abatswana lapha emasosheni yathola umsebenzi so isihlala namasosha ke angithi kunamanesi futhi kunamasosha kumixile khona wonke ama department so ke ngelilanga ngithi hey wensizwa ngicela ukuzokucheck ukuthi ukephi nami ngiyasebenza impilo yabo ivumeke ngigcine ngifikeke mangifika ke ngizoyichecka lensizwa ithi hey la yazi lahlala khona kuyacheckwa ngoba kusemasotsheni la yona ilona isotsha kodwa nje kuyacheckwa ama room ayacheckwa so njoba uzohlala about 2 weeks ngicela ukuyokubeka kwi-room yabanyosisi abakhonzaphi kwaBushiri bona ama room abo awacheckwa njengalawa wethu uzohlala ukhululeke khona uzulokhu uhlezi ngesinqe sodwa ukuthi kuzofika amasotsha so angithathe lo mzalwane ayongibeka mangifika hawu ngempela ngithola osisi they are very welcoming ba right bayithuke bangabangani so ba discuss ke hey sizombeka apha umpostoli simbeka eroomini yakho or simlalisa kweyami room besathi lo munye hayi mina ngoba ngiyavakashelwa kakhulu kunama boyfriend ngcono simbeke kweyakhe room ngoba wena uvakashelwa kakhulu uyabona ngihambeke angiwelcome lo sisi ke ngihlale lapha angibuze ke sithini istory sakho Ncegu usukaphi hayi ngine ministry eNewcastle kanje kodwa bese ngizoshada ngize nga engage sengilobolile ngaba kuyi break up kanje ngagcine ke lento yangiphazamisa ngashiya ke ministry ngeza la ePretoria ngithema ngifika ngangayithola leyo breakthrough kuBushiri kwaqala i lockdown ye COVID-19 ngagcina ngithola umsebenzi ngagcina sengihlezi manje
wangibuze lo sisi manje ithini into ufuna ukwenzani ufuna umsebenzi or usahlezi or uplan ukubuyela le emuva ngithi hey njengamanje ngoba ukhona umsebenzi engiwenzayo noma ubheda ngisawufuna umsebenzi ongconywana alright kodwa bengisafuna ukulungisa nje izinto zami mhlawumbe mayilunga ngiyobuyela le athi hayi lo sisi ngiyakuzwa kube ngathi usisi uzwelana nami hayi ke ngihlale cishe ngahlala inyanga yonke erumini lika lo sisi edengilethela ukudla nje beyophaka engifihlile ke edengilethela ukudla hey kubese ithi into kimi hayi yazi lo sisi ukind unozwelo unjani njani ngisingile and kuyabheda and ungilahlile lo muntu engimlobolile imali yami yokugcina nakhona bengisizwe uye lo mprofeti wamanga uye futhi owayengiphile enye imali ukuthi ngize ngilobole soba eda ke nabazalwane kwahlangana uthatha imali yokugcina wangishiya kanje ake ngikhulume nalentokazi ngiyibike cha angiboniswanga anginawo kamanga angi kumedia ngiqamba manga akaze kube khona irevelation mhlawumbe ukuthi kwehla isambulo cha ngamshela nje lo yasisi ngamqonda nje ngqo hey kube nzima kathawu ngathi ngihlalisile wena uzuyangishela kodwa ngigcinile kanje ayele ashunqa kwaphela nje impela amaviki ngemshela wagcine kusisi wabantu evumile mayevuma ke hawu ncegu akuphelanga nasikhathi esingakanani hawu kwabanjalo uyangizwa umfundisi uNtanda ngithini sathi hey yabo ngoba vele sekunje yini singavele sishade ngokusemthethweni nje sishade senza izinto ngoba vele singabazalwane nawe ngumfundisi uyasiza ke no social media Facebook umuntu noma engakwazi uyakwazi ukungena abuka ama video abuke your background history uyabona ngempela umfundisi nampa abazalwane nanti ibandla eNewcastle so waba convinced na cha kusona isigebengu inceko so ke hayi savumelana ke nosisi kwafika la ke sibikela abantu bakini ke ngoba usiso wangale ko Eastern Cape ngumXhosa mina ngumZulu sabika ke ekhaya sa reporter kwaba into enjalo ke sagcina ke sishadile ke ukushada kwethu kusuka lapho mashada vele bese sivele sesihlala sobabili bese sivele nje sesihlala so akukho mbono bazalwana akho ngelose yafika sashada nje kanjalo mashada ke kube ukuthi uyakhola usisi lo naye ayibone ukuthi hayi lento yalapha kwaProfeti ayikho nezimfundiso zakhona naye ayibona ukuthi hayi aphume ngoba mina ngase ngiyekile agcina ngilandela aphume athi ke ncegu nobizo nanka ubufakazi nanka ama video nampa abazalwane bebengifonela njalo kabazalwane bengicheka yini mfundisi ungaqhubeki nobizo lwakho wenza ministry ayi lithe lami angifune ministry la ePretoria ngingashumayela nje kodwa indaba uthi ngiqala ibandla ayi ngisame kancane mhlawumbe uNkulunkulu uyosho makufika isikhathi okwamanje ngisazithola kwamina ngifune ministry sihlaleke kanjalo ngithi asayi kwaBushiri asa attend ibandla sesihlala sesiyayihlalela nje sikhonzele sithe sivakasha ke inkonzo ethize bese kuqhamuka ke lo baba abathi ubrother Enigma sesiyayivala nceko bese sibuyisela kumfundisi uNtanda mayiqhamuka lo baba ku social media hey ngithi mina hey lo baba ingathi izinto ayisho eziningi ngiyazizwa uyabona ingathi ngiyavumelana naye ngoba ngempela hey abaprofeti bamanga nami ngibabonile nami badlalile ngami so mayithi akuphenduke ngathi ngiyamuzwa kokuningi akushoyo so ke ngingenza ama video ke vele ngiyashumayela ku social media ngiye ngiphume futhi nezipika nginayo nesound ngishumayele ngenza isolwiningi yabona ilento ebengijwayele ukuyenza vele ufika lo baba vele ngihlalele ngenza kanjalo hayi ke mabebona ukuthi ngine support kube nabanye abefundisi futhi abamsupportayo abahambisana nayo ama revelations akhe bese bengibona nami bethi nceko kunabantu lapha ePretoria abafuna indawo yokukhonza so njengoba befuna indaba yokukhonza nje bezwe isambulo sika brother so ngoba wena uyavocal ubonakala uvumelana siyacela ukuthi labo bazalwane sibathumele kephi lapho kuwe nivele nihlangane nina nikhonze ngoba asikwazi ukuhlangana indawo ziningi yabona abazalwane abakwazi ukufinyelela hayi ngeke mina ngike emaplanini okwenza iministry njengamanje bengisayikhonzela nje ngishumayela uJesu kodwa ngikho bathi hayi mzalwane
Uyasibambezela siyabaletha abazalwane babalethe ke bafike saqala ke ngama Sundays sesiyakhonza ngama Sundays sesiyakhonza until ke kuhambe kufike la engithi mangilicheck iBhayibheli ngibona hayi ingathi sesibuyela lapho esivumelwane nesidala kanti uJesu Kristu ulethe isivumelwane esinjani esisha. Now la kuisivumelwane esisha zikhona ezinye izinto ezikhona ezithathwe kuisivumelwane esidala kodwa zikhona ezinye ezingasatholakali la esivumelwane nesinjani esisha. Manje leli vangeli ingathi lithatha konke nokungasatholakali nakho liyakufaka bese kuqala lapho ngithi ayi la ku 1 no 2 angisavumelani nalo brother. So njengoba ngingasavumelani naye nje ngiyacela ukuthi nalabo bangifollowa beza bazokhonza nami ngenxa yakhe. Ngicela ukuthi uma benenkinga baphume ngiyabakhulula. Baphuma kabazalwane kwaphuma babili nje bangishiya bathi hayi ngoba usavumi konke okushiwo ubrother ayisiyakushiya. Na ku social media ngabatshela abazalwane kuthi hayi nalabo ade bengilandela ngenxa ka brother angisavumi konke akushoyo okuningi angisakuzwa kwakhona ka baphumayo. Ngasala ke nalabo engisale nabo uNkulunkulu kwasipha abazalwane abasha so sikhona ke siyakhonza kodwa nje into eqale nami ngingayiplananga ngingekho einhlelweni zayo. Amen ke sinjalo ke istory sami ubrother Luther ke uye ufike kanjalo ePretoria njengoba sikhonza nje kusuke khona lapho. Amen. Hey, mfundisi uNtanda ngazi mhlambe mawuthi ngaba nombuzo ungawubuza mhlambe kuze sesoyana ngasigcineni ivele umfowethu uvele nje wachaza konke. Yes, uvele wachaza konke nami ngangabe ngisasibona isidingo sokuthi lokhu ngibuza mhlambe mangaba nombuzo nje angazi mfundisi ungawubuza. Oh amen aede futhi umfundisi angabuzi nje aphinda ede makhona afisa ukukueda nangezwi aede. Amen. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela nje ukuba nezinto ezimbili anginayo imibuzo. Ngicela uqala odabeni lwakho loku attackwa abazalwane. Yes. Amen. Yes. Angazi mhlambe usukhulumile nabanye ngalalela bekhuluma ngumuntu obekudlebe ngizwisise ngilalele. Yeah. But ngifisa ukusho lento ukuthi mina esayidini lami yamdumisa uNkulunkulu ukuthi uvule iplatform ezosenza sikwazi ukudlulisela umlayezo kubantu. Amen. Ngoba amatende mina kakhulu ngifola kakhulu ematendeni eministry kaBabungidi ngoba abazali bami enkosini abangizalayo bangabantwana bakaBabungidi. Amen. So asebenze kakhulu azala amabandla enza izinto eningi kwafika la khona kubonakala ukuthi imedia ithatha over kwakuloxoxwa ngayo ingakafiki yaziyafika kodwa ke sengikholwa ngifica abazali sebeyisebenzisa kakhulu. Ngabona ke ngihlehlile ngingazi ukuthi kusetshenziswa kanjani ngenwa kanjani of which ngisemsakazi ngangazi ukuthi abantu abadumile nabantu abathize kodwa uNkulunkulu wasenzela leli thuba ngafika la. Ngithanda nje ukubonga lelo thuba ngoNkulunkulu. Ngicela ukweluleka njengomuntu osebenzayo. Mina igama elisho abantu ukuthi ngumfundisi angiyena umfundisi ngumntwana kaNkulunkulu. Amen. Sometimes ungamangala kuzofika la inkosi ithi angiprophet kube khona isikhathi la ithi inkosi angeluleke ngoba angeke ngiyigcobe ngithi ngosibani bani sengizavuma ukuthi ngumfundisi. But ngifisa ukweluleka ukuthi sengathi uNkulunkulu angakusiza la ekuthena amehlo wakho angayibuki kakhulu into eshiwo kuwe. Amen. Ubuke kakhulu inkonzo yenzayo. Kuzokulekelela ukuqhubeka nohambo. Abantu abaningi sibangcwabile sibangcwabelanga ukuthi babengazi ukuthi bayapi. Sibangcwabela ukuthi babelalela abantu abangemumva ukuthi bathini ngohambo lakho. Amen. They cannot predict and determine la uyakhona unless if you want them to do so. Amen. Amen. Uzokulekelela kakhulu. Sikwi ministry nje sasi condemnwa abantu ababethi angeke uNkulunkulu inja ayibize. Amen. Udodo nje angeke uNkulunkulu ambize. Amen. Okwaze kwalidela ngisho nakubantu abakhulu ababethi ngibizo uNkulunkulu nabo bagcina bethe ayikho lento yalomfana. Nezinto ezaseyikhulunywa ngami. Wangisiza kumoya engcwele ukuthi
lelo dlebe kube lokuza uNkulunkulu ukuthi uthini hayi ukuthi abantu bathini ngami. Amen. Kungilekelele. So kwiphathi yakho ngifuna nje ukushare leyo ngxenye ukuthi izokusiza ekutheni uqhubeke nohambo. Thina ziningi izinto esizibuka esilalela nabantu abakushoyo mabefika la kwi-platform ayithinti indawo. Umsebenzi wakho ukwendlala i-platform abantu basebenza. Amen. Futhi nje ngithusa mani nobabili kanje ngoba amanye ama-attacks amaningi ayikavela lapho ukuthi ngicabanga ukuthi wonke umuntu unelungelo lokukhuluma nanoma yini afisa ukuyikhuluma. Futhi wonke umuntu angeke sibone izinto ngendlela efanayo. Sithanda singathandi. Ngisho izingane zandawonye kukhona la hamba singaboni khona ngokufana. Kodwa kwehlukile Dlamini kokwakho. Yeah, njengoba ngithi angikhulumela thina sifika ngikhulumela wena ukuthi ungayilose focus. Amen. Yeah, ngoba thina sizokwenza umsebenzi wethu. Wena uhlele esihlalweni sokuhlanganisa. Ungamvalela umzalwane othi uthe uNkulunkulu ungathwalo. Nike ithuba. Amen. And then if nokunombuzo ngifonele ngize ngizophendula. Amen. Uma kwenzeka kudingeka uLuda azophenduka akeze yena azophendula ungayiphenduli into engakufuni. Because njenge host awusiyena umuntu ophendulayo. Phendula thina. Ngivula ithuba. Yes. Ngifuna ukusho lokho ngikushoyo ngoba ngifuna ukuya endabeni kaLuda. Amen. Mina uNkulunkulu ukhulume kimi ungibizile. Angisiyo umuntu wezambulo. Ngibizwe uNkulunkulu. Ngambuza ukuthi mawubiza umuntu ukhuluma kanje usebenza kanjani. Wangicacisela ngokulanda ngabanye ukuthi wenzani ngabo. Ngakubona kufana. Ngabuye wangitshela ngezwi ngayokubona ezwini ukuthi uNkulunkulu usebenzisana kanjani. Amen. So indlebe yami mayilalela umuntu ofana noLuda ibona umfowethu othanda umsebenzi kaNkulunkulu odinga guidance yabantu ababiziwe noma basemsimbeni bamlekelele bangambulali. Amen. Of which nobhuti brother Enigma into efanayo. Odinga abantu abazomeluleka bamlekelele. Now iproblem esinayo eyepolitiki ekhona eyenza ngasizakali. Makuvula iplatform ukuthi kuzokhulunywa ngoLuda kusuke kungazi ukuzobulawa yena. Kuzokhulunywa ngento emlimazayo kuzasizwe. Then after 5-6 years siyakwazi ukubona ukuthi into ekwakumele simnike yona wayi rejecta uyayidinga manje. Amen. And ngesikhathi eseyidinga ngeke sisamnika ngoba akayibonanga isidingo sayo. Saqhubeka thina nomsebenzi kaNkulunkulu. So inkinga iba yilento enjalo. Ngeke ngibe nembuzo kuLuda uyicacise kahle. Kamnandi. Lento ayenzile iyangijabulisa yenza umuntu ofuna ukumazi kangcono amazi. Oh amen. Uma esondele eduze angayi nembaza yombulala. Afike ephethe indwangu ethi la mfowethu uhambile khanjwa la wahamba ngama shortcut mahamba ama shortcut bamlekelele uzazohamba nathi njengomfowethu. Amen. Into bengiyithanda nje kuyena masimlalela nonkosikazi wami uyashesha ukungena amakona yaphethe umsangana. Lokho besikulalela kodwa iqiniso selithandayo ukuthi njengomntwana kaNkulunkulu emzimbeni udinga abafowabo bamlekelele. Amen. And ngicela ukusho ngegunya lokuba kwi-5-4 ministry emsebenzini. Akakazi umfundisi aphumelele ongakazi aphathwe. Akakazi futhi ngeke aphumelele namhlanje nakusasa. Amen. Umuntu uyazalwa benekhaya bamkhipha inxiwa. Noma ngabe uNkulunkulu uzokwenza umuntu omkhulu kodwa before you become somebody fanele ube njengomntwana udlule ezandleni zikaMama Gone. Amen. Nganye amazwi uyamdinga ubaba. Mina nginokutshela abantu ngithi bephuzile noma bengaphuzanga bengithanda noma bengangithandi ngingane nje kamfundisi Madlala ngeke kujike. Naye noma ngabe akasathandi uyokuyeka mhla emathuneni ba ubaba wami ngeke kuyeke. Ethande engathandi ngeke kuyeke. Ngiyokusho kwimedia ngikusho ngishumela emngcwabeni ngikusho ngisemshadweni ngisho ukuthi ubaba wami akana choice. Amen. Uyangizala ngevangeli alikho elinye ivangeli engilaziyo emhlabeni ngaphandle kwevangeli elishunyelwa umamfisa kuphi nobaba uMadlala SB Madlala akekho munye
ngoba ungilekelela ukuba yilento engiyiyona ukuba nekhaya. Amen. Yazi lokho kungisiza nakulaba sebezalwa yimi kuba lula ukubatshela ukuthi mawufuna ukuba yimbila umdlambili uphile esigangeni hamba uyophila esigangeni kodwa ngeke uphumelele. Amen. Ngoba umuntu ongaphatheki akaliphathi ibandla. So ngitshatsheliswa ukuthi ayivule isifuba ngoba ngiyakhathazeka ngomuntu mangingamazi ukuthi ubani lo ovelaphi. Amen. Awukwazi kumsiza. Then umuntu masumazi kumnandi. Into nje ngicela kubantwana uNkulunkulu bahlukane nokuyenza. Usophathela omunye umzalwane isagila. Somphathela isagila. Hamba othatha izinto ayidingayo uyifake kuyena. Badinga umdiscipline. Strong ngamdlalisi. Hallelujah. Umtshela urubbish lento athi uyikhuluma. Ngeke kusize ngeke ufike endawo. Lungisa le ndlela owenza ngayo ukuze umntwana kaNkulunkulu azongena endleleni ahamba. Mina ubaba Madlalo wangikhenika kanjalo. Kobuhlungu kungemnandi kwangilekelela kodwa ngeke ungithinte emakhulunywa ngevangeli ngeke ngisho mntayi umfundisa umsabayo mina ngiyangifuza ubaba wami ongizala ngevangeli indoda nje nenkani ongeke uyithinte qobo cabanga ukuthi waba nenhlanhla ngelanga okhuluma nomngaka akusumuntu ongamthinta nomngaka ngoba ivangeli liqondile. Amen. Kwangilekelela anginayo nje umfundisi ongadlalela la kimi angisona nje yona into odlalela uyangibona nje na uthi angisontsanga ngibhenyu ngoba abantu abangipheke ngevangeli bangifundisa ukuthi umuntu eke wahlala noNkulunkulu ngeke umnyakazise. Amen. Awusiye umsangano. Umsangano. Nangu mfowethu ngabe usakutshela. So ngiyamthanda kakhulu ngiyajabula. Anginambuzo bazalwane ngijabulile ngalesi sikhathi elihle. Noba mfundisi wami siyabonga kakhulu. Mfundisi wami konje mhlawumbe nabathanda ukuxhumana nawe bakuthola kanjani? Oh amen. Angiqale ngo WhatsApp siyatholakala ku WhatsApp othi 0658743816 iyafoneleka futhi bese kungiba khona ku platform ka Facebook ethi Luther King iaccount na ku TikTok noma ungathi Luther King noma uthi Brother Luther bese kuba futhi u YouTube channel. Amen. Amen. Into engithanda ngayo umfundisi uNtanda ukuthi ugqoke iring. Umfundisi uNtanda uyayigqoka iring ubucweba uxabene nabo. Nevangeli liqabanisa nobucweba. Hallelujah. Kodwa engathi umfundisi uLude nosasele exabaneni nering. Lutho asiqabela ngoba nakha akayifakanga. Shithi usamile kulesi sambulo sering. Hayi ceko kukhona ivideo engeke ngayenza ngisho nje ukuthi hey ngiyothenga entshasha iyobusiswa kabusha of which futhi nokungayifaka kusisisona nokungayifaka yebo akusisisona konke ku right Bible ngithanda ngentoda lithi mawuthatha isinqumo qiniseka ngaso ukuma kuso ngoba uNkulunkulu mayekwahlulela ngalokho oyinqumele kona wena nqumo sakho that is Roma chapter 14 lithi mawunquma into indaba you must know ukuthi uzohlulela ngalo ishabantu abagcinisa bathi it's very important ukuthi baligcine ngeqiniso ngoba the day behlulelo ngeke ubuze umusa kaNkulunkulu kobuza isabatha lela bayibiza ngalo. Hallelujah. Nabakhuluma ngomumusa asebedlala ngawo lo suphenduka into yokorobha phansi kubazalwane the day behlulelo bayobuzwa ngomusa ukuthi bawenzani. Oh amen. Into engithanda ngiyathanda ukuthi ngelinye ilanga uthanda bafundisi bami ukuthi ke sizeni ke sizokhuluma ngesihloko esifika nje manje engqondweni yami ngesihloko sevangeli. Sizokhuluma nje ngevangeli lona nje lilodwa ngeke sikhulume ngevangeli ukuthi mhlambe step by step liyini ivangeli. Umuntu ozuzwe ivangeli uzuzeka kanjani ubonakala ngani ngoba uno principal abakhona khona la ku social media kuyibona aba approve ukuthi wena ubonakala ukuthi usindisiwe wena usindiswanga bayadisqualify benza lokho nalokho akungese mina nje kuphela okay it's fine ngoba uyedwa umuntu wazi insindiso yomuntu kodwa ngiyothanda ukuthi ngelinye ilanga ke sizoyikhuluma into yensindiso sikhuluma into yevangeli sisonke nje la sonke ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthi phela kuyahlupha abazalwane mangophatha igama lomuntu kuvela bese ngathi benihlangene ngaye kanti cha abo Judge Jude mfundisi but it's simple you can even invite him exactly as brother to us exactly. We don't have a problem. Amen. Umuntu uyichacha yena yes akazondwa ichacha yena
Amen. namba zona ngicelela ushwele lapho awu kaningi-ke leni nkosi yami awu kanti ngonengani awu sekukuningi kakhulu sekwanele bafowethu siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise anigcine anibiyele aniphe ukuphila anifihle kanjalo naye imndeni yenu nonke lapha emakhaya sibonane kwi-episode yethu elandelayo usazoba mnandi kakhulu ngiyanithembisa ama-programs amasha amnandi a-revive umoya womuntu avuselela umphefumulo isazowabona kuyo yonke le ndawo kuyona le platform yabazalwane sihamba ngomunye ushuni-ke ngampela-ke manje sihamba ngomunye ushuni owangampela-ke manje uNkulunkulu anibusise ngiyanithanda kakhulu bazalwane bami sibonane nangalela viki kukhona ezinye izinto ezizayo ezobe ithinteka kuyo le ndawo izwi lenkosi liyobe lishungelwa ngayo le setup yokuhlala kanje ngiyacela nje bazalwane bami ukuthi nje makukhona nomunye umfundisi omfisayo kumbona la ungasibhalela nawe thina siyokwenza konke okusemandleni ukuthi simlethe uzombona kuyona le ndawo. We are advancing the kingdom of God. Remember ngithe igama lohlela sikabi nalo ngithanda ukulizwa ngani ukuthi nina nifisa ukuthi kungaba iliphi leli gama. Hallelujah. uNkulunkulu anibusise ke siyatholakala 0788 417 844 ko Facebook siyatholakala Facebook Thabani ST Dlamini kanjalo nako TikTok Thabani_ST. Mfundisi wami inamba yakho ishiye kuloya episode ungayishiya nje.